Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment section. Umculo wesintu okhosini FM utshathugodo ngobe ubaqwaqwade emakhanda bonke bekade eqhathwe nabo kuMzansi Viewers Choice Awards. Lo msakazi ubashaya nje usanda kumemezela ukuthi ingoma yomculi kaMaskandi uNtincane iyona eyavotelwa njengengoma eyayizohlukanisa unyaka ngomhla ka-31 Disemba 2019. Injabulo ibibhalwe ebusweni kwisibatshazwa sakwaNongoma ngesikhathi ebonga bonke abantu abathe bamxhasa bamvotela ukuze abuye nayo iphila le ndondo. Sihlabele phambili. Nakuba bebebaningi abaculi ababehalalisela uNtincane izondi ngokuwina kwakhe isicoco sengoma yonyaka, uMroza Fakude ube ngomunye walabo baculi. Bese-ke kuqinisekisa ukuthi kungekudala bazodidela i-single track lapho ezobe ihamba khona noNtincane. Sibonge Mukeli lapha ekhaya ngokuba ingxenye yale TV. Mina nawe asihlangane ngokuzayo.